bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu Kulukuduka la khona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezo mina ngobveza ngithuthunga akhumalo bathi ila sibona amagumede mhlawumbe mangabe usemusha ngizophinda ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu nazi mangabe sibheka indaba ezihamba phambili lapha la sikubheka konke kanjalo lapha nendaba etrendayo lapha namazenzeka emculweni kaMaskandi siyazi ukuthi insizwa lapha nevimbanisile nje esikhathini samanje iyona insizwe egilimanga insizwe emanga zabantu abaningi nje ngemayelana noShuni ohlukile lapha noShuni nje ongajwayelekile lapha nemculo kaMaskandi i-celebrity elisha ke sebakhulumile impela kakhulu lapha abanye abaculi kanjalo nabanye abasakazi impela nje bancoma abanye bazijabulela impela abanye bahleka impela lapha indlela lendoda lena efike nje yeza nesitala sayo esihluke ngalolu hlobo langazi ke ukuthi mhlambe kwenzakalani lapha endini nomculo kaMaskandi kodwa nje abanye uyabeza impela bathi hayi iyabangqokuza impela inqama abanye bathi iyona ingoma impela ekuzongena ngayo enyakeni ka2023 mina ngazi ke mhlambe ukuthi ukuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba lolo kodwa nje singazixoxa lapha no comment section mayelana nale ngoma ethinta lapha okanye umculi i-celebrity elisha mhlawumbe ukuthi awukazizi impela ingoma ezali i-celebrity elisha ukuzama impela ukuthi uvakashele ngoba mina ngizokushaya ngama-clip nyana yabo 15 second ukuzwela ukuthi le ndoda okanye lenkunzi icikoza kanjani impela mangabe icikoza ithi iyabangqokuza lapha inqama ngifuna ukuza ke mina ukuthi wena kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba luthinda lapha insizwa i-celebrity elisha nosokukhulunywe ngayo kakhulu ezinkundleni zokXhumana lapha abantu abaningi baye basikela nje lapha kwelinonile naloyo sika lapha kwelinonile mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula libona impela ikhono lale ndoda okanye mhlambe wena uzibonela nje umuntu ozifunela itrend okanye mhlambe kuthini kwakho ukuphawula hlala abantu comment section ke siqede khona le ndaba ngathi kwethu izona ke zihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe ukulike nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke nisiphathe kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu